kanti ezemidlalo ngikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Olinde ngamehla abomvu umdlalo we-Carling Black Label Knockout wamanqamu ophakathi kwamaqembu amakhulu amabili okuyiMamelodi Sundowns kanye neMagesi FC. Mbukele la maqembu amabili asebenza ngokukhulu ukuzikhandla ukuze afinyelele kulo mdlalo wamanqamu. Mbukele iMamelodi Sundowns yona igoqise iMoromo Gallants ngamagoli 2-0, kanti bese kuba iMagesi yona inelebole iRichards Bay ngegoli elilodwa-0. Mbukele umdlalo wamanqamu we-Carling Black Label Knockout Finals ophakathi kwamamelodi Sundowns neMagesi uzoba kule mpelasonto ngoMgqibelo omaligamanxa nje ihora lesihlanu ntambama. Mbukele uthini wakho umbono mayelana nalo mdlalo? Ingabe izothathwa ubani le ndebe ophakathi kweMamelodi Sundowns noma iMagesi? Bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora, bekuvula lakho comment section. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo, usale kahle.